Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu Uthando Nesthembu senze amanqampunqampu. Lento embi ke yenzakalayo guys ukuthi uMangwabe uyasolakala, mina ngiyithandi. Kodwa futhi kumele siblame bani? Camera operator Uthando Nesthembu no-sound engineer wakhona. Ngubani? Njalo baba umsele kuma izokhuluma ngalento yokuthi kwaphatheka into enemithi noma kwakukhona oyofuna usizo. Wathi ufuna baba umsele ukukhuluma ngaye uyo mhlawumbe wahamba wayofuna usizo kukhona into azama ukuyenza siyaphambana. Yazi ukuthi why ngisho njalo? Ubaba umsele kwathi akathanda amakhosikazi akhe eye kwinyanga uyizangoma. Basi njalo mayiqala le ndaba ukuthi imithi njani ivela icamera ihlale kuMangwabe kube khona nesound ethile. Manje nabanye sebesebenzisa ukuthi siyazi ukuthi uma ugogo umlaphi akazi uma umthandazi noma isangoma. Manje sebelokhu beyandisa nje lento. Hayi guys, wrong. Wathi ubaba umsele lento wayisho yemithi ukuthi wathatha imithi mhlambe engaseyona. Nizokwazela blokho ngoba ubaba umsele kwathi amakhosikazi akhe awafisi ukuthi akathandi ukuthi ehambe inyanga, akafisi ngoba bazoxabana. Khona ke siyakubona ngoba esikhathini esiningi mawuya kwinyanga vele usuke uye unenkinga. Bazokusebenzisa lokhu ukuthi ulana ngoba vele unenkinga, mase uvela uthi Sithembu bevele bekhombile yankosikazi bethi wenza ukuthi nokuthi. Kodwa manje ukuthi senzothi hawu vele ugogo hawu kahleni bo guys, social sure ukuthi nje bonke abantwana abazali babo ababalaphi abayizangoma nabayizinyanga nizothini nakhona into abayiphathayo. Ukucwasana ke lokho ukucwasana. Kodwa ngithini ngomakhumalo naye akaphutha ukuphawula. Wathi ubaba umsele eqeda lokho ukuthi wathi muntu yeka uShumakhumalo wathi ucela nokuthi ubaba umsele aba-protect. Wathi ubaba umsele uthathe leyo nto yaseke yaba wrong lowo muthi lowo ngoba wathi kwakufakwa into uthi mhlawumbe kwakukhona okwakulungiswa kodwa kwasengasalungi wathi wabajikela umuthi. Why kuzoba icamera ihlale kuMangwabe ayihlali ngani baba umseleko ngoba naye uyasho ukuthi mhlambe wayofuna usizo kodwa leyo nto yabajikela. Manje lento le ngoba ibajikele zikhona izinto ezibonakalayo, yingakho usibindi nolwandle bezolungisa umsamo. We guys, ke nina ngomqondo wenu ngicela ningisize ngoba niyathanda ukushintsha izinto. Yonke lento engisho ubaba umsele ukusho ku season 7 nizobe senithi mina ngithe ubaba umsele kwathatha into. Uthi ubaba umsele kungenza ukuthi wayofuna usizo wathatha into ezomsiza kanti izophenduka lento ingasamsiza. Into ewumuthi hayi uthatha lento. Ngikhathele guys, ngingaboni ukuthi ngoba ngisangene nje ama comment engiwafundayo also ngevele ke nami nje akungihambeli kahle. Iphithipithi incwadi konke kuningi ama comment engiwafundayo khona nabanye abafaka ophididi ku comment section. Guys, ningenelwe yini? Into ebuhlungu nina aningilaleli shem. Ukungangilaleli kwenu ngikubamba kwi-comment. Lapha yana nje kuthiwa khona makuthiwa uthwele pho kunani kaze ngisho nini ukuthi uthwele. Hawu! Sengiyoze ngihambe ngiyofuna ivideo ya thanks manje ngiqale la. I-episode ya thanks manje ngiqale eqaleni ngoba sengiyasho ukuthi kuba umsele kwayethini kodwa ama viewers athini. Naze ngisho ukuthi wena. Kodwa ukuthi khona abantu abamsolayo uyakwazi lokho. Baqala nini kumsola uyakwazi. Abomndeni wakhe uyakwazi. Manje nina seniyijika yonke lento ibe ngami. Awu kahleni bo. Mina ngimtshele ngengane wani lezi engatshola zona ngokuthwala ukuthi kunzima kanjani elokwenziwa into ezinkulu kanjani. Angimboni ubaba umsele kuleya category. Ngingabakhomba abanye ngalendlela engaxoxela ngayo, ngalendlela futhi engibona ngayo mangibuka ama movie izinto ezenzakalayo.
Angimboni kodwa ubaba uMsele kuleya category. Ingoba futhi nangu ku-TV bengiyibuza phela ukuthi hawu engaza ku-TV ngoba le nto kuthiwa nje hey untarara nta izeke icasuke. Futhi nje asazi nokuthi into ethini enjani ekuphi. So ngicela ningangisukeli niyilalele leya video. Masuyilalelile ila uzozwa khona ukuthi ngithini. Ngoba nje ekuqaleni ngiyasho ukuthi le video ngikhuluma ngobuhlakani, ngikhuluma nange-stress sakuthanda Nesthembu ne-content abayenza kuthanda Nesthembu because uthanda Nesthembu ngo-2024 mawusayitshela ukuthi yonke into abasinika yona iyiqiniso. Happy birthday, happy new year. Mawusabona kanjalo ayikho-ke kodwa inkinga. Kuthanda Nesthembu phela bayasho ukuthi nayo i-divorce mase siyimemezela lo divorce mase beyacasuka kodwa de beyikhuluma ngayo nabalandeli futhi besho banjalo. Njengoba nje ubaba uMsele athi akafuna ukwenziwa umkhovu mase sibuya lapho sithi ubaba uMsele kuthi akafuna ukwenziwa umkhovu. Yekani indaba zabantu sizwe ngayo ubaba uMsele ke sebamenza umkhovu ku-TV. Sake sawubheka nokuthi umkhovu into enjani ngoba usiwazi. Nakho ukuthi mhlambe kwangena imithi ethile yaba yimbi ekhaya sizwe ngoba ubaba uMsele kodwa uzobuya uthi yindaba zabantu. Vele ngifisa ukukubonela eduzane sithandwa sami. Vele siyixoxele nje enye into ayehlangene ne-TV. Yona i-TV iyabhora kwesinye isikhathi. Iyabhora serious i-TV kwesinye isikhathi kodwa ke phela eyokuchitha isizungu akuyona yokuthi ube serious ngoba nalabo esisuke sibabona kade bayishutha. Kodwa into enginqabayo ukuthi singasabahloniphi. No, angikuvumi-ke lokho. Kodwa kade bayishutha. Bye bye.